Ma-Afrika mahle, sanibonani. Uyazi mhlawumbe into engalungisa izinto. Uyabona le noma singayiqala kanje. Asiqaleni sishintshe kuqala iculo lesizwe, i-national anthem, sishintshe. Singasathi inkosi sikelele iAfrika, sithi inkosi sikelele iSouth Africa. Mhlambe lokho kuzoba ngcono. Ngoba mawusathi inkosi sikelele iAfrika, ama-Africans ubungawafuni. Kusho ukuthi awuyazi into oyikhulumayo. Sishintshe ngisho islogan. Ngisho isiqubulo lesithi mayibuye iAfrika. Sishintshe naso singasathi mayibuye iAfrika, sithi mayibuye iSouth Africa. Ngifuna ukukutshela ke namhlanje uhlale wazi, wena othi abantu baseAfrika abokufika, akukhulumi wena, kukhuluma uOtto van Bismarck okwakuye umholi owayelida owaye umphendlemane noma okuye owayebiza umhlangano eGermany eBerlin ngo1884 okuthiwa iBerlin Conference. Okwakungekho nayedwa umholi wase-El Kabuleni noma wase-Afrika. Lapho babehlangene khona bebambe umhlangano ukuthi iAfrika bangahlukaniselana yona kanjani, bangasihlukanisa kanjani thina ama-Afrika, bangasixabanisa kanjani thina ama-Afrika singazwani njengoba sizondana kumanje. So wena ke othi labantu laba abokufika abahambe, akukhulumi wena, kukhuluma amabhunu. Njengoba wena usho kanjalo uthi abahambe, la mabhoda lawo okhuluma ngawo wena uthi abanamaphepha bangene kuyibhoda benganamaphepha, lawo mabhoda lawo abekwa eBerlin eGermany. So lalela ke mfowethu, lalela dadewethu, wena othi wena mabahambe, especially nina beMash, shintshani iculo lesizwe. Ningasathi inkosi sikelele iAfrika, ngoba mawuthi iAfrika ukhuluma ngeAfrika yonke ukusuka eGibhithe kuyofika eKapa. Wothi inkosi sikelele iSouth Africa, kwazakala ukuthi wena unobuhlanga, wena unobuzwe, uyakhetha, awuyithandi iAfrika, uthanda iSouth Africa. Ungathi mawenza isiqubulo uthi mayibuye iAfrika, wothi mayibuye iSouth Africa. Then uzozwakala ke ukuthi uthini. Usathi mayibuye iAfrika, usathi inkosi sikelele iAfrika, kusho ukuthi awukazizwa wena ukuthi uthini. Uzizonda wena. Ngisakuphindela. Ngithi mina nampa abelungu bagcwele lonke izwe lakithi, amaShayina agcwele lonke izwe lakithi, abaseBrazil, amabhunu aseHolland, abase-Australia, abase-Malaysia, abase-England bagcwele izwe lakithi, amaJuda nawo agcwele lapha eCape Town. Aniwaqoshi wona ngoba ninenkinga nesizwe simnyama. Aninankinga nabantu abanganamaphepha eSouth Africa, kodwa ninenkinga nani nesizwe esimnyama. Ngiyakutshela ke namhlanje ngithi wena othi abantu abamnyama, othi ama-Afrika wahambe eAfrika, une self hate, unenzondo engeke ikubuyisele lutho, uzizonda wena, amabhunu ayakujabulela lokhu wena okwenzayo. Njengoba ubona nje amabhunu engafuni iAfrika ihlangane ngoba bayazi ukuthi iAfrika mangabe ingahlangana iphelile inhlupheke eAfrika, akusekho umuntu waseAfrika oyophinda ahlupheke. Kodwa as long wena usaphakisa umkhonto, usaphakamisa isibhamu, usaphakamisa ilokuzana imbazo nesagila nobhoko, yonke lento leyo iphakamisayo, ugwaze ubulala umfowenu, ukhipha umfowenu esibhedlela egula, ukhipha udadewenu esibhedlela ekhulelwe ayotetela ngaphandle ingane ife naye afe. As long usakwenza lokho, eBritain, eEngland bayajabula bathi nayo into esiyifunayo. Mawungangikholwa ngena kuGoogle uthi Berlin Conference uzobona. Babehlangene 14 countries, amazwe awu14 behlanganele ukuthi bahlukanise mina nawe. Njengoba namhlanje sizinja nekati singabhekani, amabhunu lokho akwenza ngamabomu. So njengoba wena uthi mabahambe, akukhulumi wena. Untshelile umama uNkosazana Dlamini Zuma ukuthi umdali wadala iAfrika, amabhunu adala iSouth Africa, adala yonke lama-country awu54 ala eSouth Africa. Lamabhoda la wena oxhome ngawo othi bayiqa amabhoda awabekwanga abantu bakithi base-Afrika, kodwa abekwa amabhunu. Yonke lento leni yenzayo amabhunu ayijabulela, athi bambe ngakho. Abantu abamnyama mabengalwa nje kanje, bahlale nje beqwebhana kanje, bebulalana kanje, thina sibhizi sidovadovana nje nomcebo wabo. Abantu ngempela kumele ngabe niyabalwisa. Untshelile uZikode namthuka, ngibonile la kuma-comment, untshelile uZikode. Labantu kumele ngabe niyamaliswa amabhunu la athatha amaplazi. Yiliphi ibhunu eleza neplazi la lisuke eHolland, lisuke eEngland?
umlungu oweza neplaza la obani aba-own amaplazi namhlanje amafama ona ubani oweza nenkomo ubani oweza nehashi la nazo-ke izinto zeni ekumele niziluwele umhlaba womkhulu benu ningalwisi abantu abanganenzanga lutho abantu ngempela abanithathela izinto unitshelile uMalema ukuthi lwelani umhlaba wenu ukuthi ubuye ukulwisa umuntu wase-Afrika umbize ngomuntu okufika e-Afrika ukugula ngekhanda lokubonisa ukuthi ikhanda lakhe alisebenzi kubonisa ukuthi wena umlando wakho awuwazi abantu ekumele nibalwise abantu okumele banithathele okungokwenu njengoba nikhuluma ngokuthi iAfrika iSouth Africa yizwe lenu yini niyi-ownayo eSouth Africa ngoba yonke lento eniyibizayo nini ownwa abelungu ownwa amabhunu yini-ke nina okweyenu le nithi nina niyayilwela ekugcineni yonke lento le nithi nina niyayilwela nizofa nishiya angeke uze uhambe nalutho ufike la ungenalutho ulwela into ozofa vele uyishiye uhambe wena ungenalutho ukusiza ngani-ke vuka Taki vuka ama-Afrika leli gazi elichithekayo lochitheka kuze kube nini usihlekisa ngabamhlophe usihlekisa ngamabhunu bayajabula mani lokunilwa kanje niqwebhana kanje bayajabula bathi ibambe ngakho sifuna nje bahlale benje abantu abamnyama base-Afrika sibhizi thina ne-oil yabo sibhizi nama-diamond abo sibhizi ne-platinum nelahle labo ne-copper yabo ne-uranium yabo ne-coffee labo netiye labo nerayisi yonke into ela e-Afrika bazoyithatha kodwa ngiyakutshela ngithi mina ngelinye ilanga uyogcina uchaje ifoni ngelahle wena ola eSouth Africa ngoba ugesi ubuye eMozambique naseTanzania ugcina uchaje ifoni ngelahle le moto lezene ehamba ngamabheti leyo cardbet le ibuye eTanzania ibuye eMalawi letiye leli niliphuzayo libuye eMalawi so vuka Taki yekela ukubhayiza uvula ingqondo kuse-Afrika la sizokutshela-ke thina umlando wakho ngoba wena uwazi ningithukeke ninginyefule ningisabise ningizingele ningifuna ama-location ngigcine la nithanda khona kodwa iqiniso kohlala kuyiqiniso soze singene emgodini siloku silikhulumile iqiniso siloku silimele sharp ngiyabonga